Eduze kwami umfazi ogcwele ophinde abe futhi umdidiyeli weyinsizwa mfowethu asikubinga la siyaphila kanjani bhuti wami? siyaphila ke Sibingele nawe ubukele ekhaya mfowethu. namhlanje niphumile nacha nizojoyina ibandla izinsizwa kulo hubhane ekuliwa nalo labantu bokufika abangena amaphepha kubaleka ngakanani kuloko niqhubekile nihlanganela nezinye izinsizwa. Into yokuqala nje esike sibe eqinani bangaphandle. Yabona sengifunda into eyodwa la ezweni lesilo noma ezweni lenkosi. Izinsizwa kahle kahle mothi uyabona into okuhambela nje izinsizwa zonke ama hostel nani. Kwenza ukuthi insizwa zazana. Kwenza ukuthi insizwa kuqala fanele iqale sizwane thina ngaphakathi. Sithi mase sihlangane kahle abasihlanganisa abesihlanganisa ukuthi sihlanganisa ibutho sihola imarch and march phambili okuyi peaceful march futhi. So kubaleke ukuthi ke sithi sesiyakulabani laba ngoba sithi mhla ka-30 abahambe futhi athi mhla sekusengizwa mhla 22 namhlanje it was 8. So siyacela ukuthi basihambele ngempela ngepeace futhi mana athi mhla ka-30 imarch yethu yobe ngepeace kube ngingaliwa nomuntu siyanxusa abantu emalokishini baphuma abangalwi nabantu because lento thina sifaka ikhole kuhulumeni ukuthi boka sipeaceful kangakanani sisacela awona mzali singasacela izwe vele kahle kahle uhulumeni fanele abone izwe siliphethe yithina siliphethe izwe uyathanda kathanda siliphethe manje izwe elethi izwe sezwa ngako uhlulekile 32 years wonke uhlulekile wena uvulela wangitshela kungakuthiwa kunama immigrants foreigners are more than 3 million. Baningi baba 3 million. Ukuthi ama stations enye into desisho butami abona ama stations lawa abekele nje le eSherwood. Sifuna wonke amadolobha. Lo 8 days lo said. eMaritzburg kube khona eMaritzburg nje kuthanga ngithi eMaritzburg kube khona yakhona. Mhlawumbe empangeni kube khona yakhona. ePortshepstone kube khona yakhona. Bathathe bonke bazohlanganisa eThekwini. Hayi futhi ama Malawi ama Malawi kuphela. Nama Nigerian siyacela ukuthi nawe namaTanzania nama Mozambique nama Zimbabwe bonke siyacela bahlangana noma ngempela sisacela. mfazi ogcwele nayo into engifuna siyikhulume la kulabantu ade belapha eSherwood ade belinganisela ku 10,000 ekuthiwa u90% walabo bantu akekho ngisho yedwa namaphepha kusho ukuthini lokho ngezwe lethu. Usho ukuthi izwe lidayisiwe kahle kahle. Ngisasho namanje lo 32 years izwe lethu lidayiswe ngendibilishi butama ukwazi ukuthi labantu baningi kanjani abalapha eSherwood more than 10,000 yabo. But amajuthi bangakanani abalokishila phangayile lapha bangayile lapha bangaphezulu kwabo la bangaphezulu kwala futhi bangaphindwa kathathu laba mhlawumbe nawo 4 futhi abasemalokishini labantu laba amancanga abantu ade beqashe lapha phela ngiza usasebenzeka kwathi zakuvala izitolo zabo nje abasakwazi ukusebenza abasakwazi ukukhokhela into amaflatini that's why ke sebedisa zaba godu. So that's why into izitolo akuye ukuthenga emalokishini ezitolo khona bezosafarisha. No siyabonga kakhulu mne wethu ngoba naku bengimemeza nabo ukuthi umuntu mhlawumbe usehlelweni lapha kodwa nje kona sithi abahambe mhla ka-30 mfowethu sibonga kakhulu Tap Network.